Nginibingelele ekhaya lamaphupho. Uma umusha layikhaya sicela ukuthi ushaye u-subscribe ukuze ngokulandelayo ungaphuthelwa uma sifaka ividiyo. Ukubaluleka-ke kokuthi u-subscribe-e senzela ukuthi uma ubuza umbuzo kwi-comment, sithi uma sibuya nevidiyo eyimpendulo, i-notification izongena kumakhalekhukhwini wakho, ebese ividiyo uyayibona ngokushesha kanjalo. Kanti uma unga-subscribe-ile, angeke uze ubone nhlobo ukuthi cha impendulo usuyitholile. Ngakho-ke uma unombuzo buza kwi-comment sizokwenzela ividiyo. Uyakwazi futhi ukusi-inbox-a lapha ku-TikTok, usifolowe, inbox ucele inombolo ka-WhatsApp ozobuza njalo kuyona ekuseni uma-ke kukhona isibonakaliso obe naso. Nokubaluleka nje kokuthi-ke uwazi ukuthi ngabe lokhu osuke ukuphuphile kubika ukuthini. Ake singene-ke kwelanamhlanje sikuchaze. Esizokhuluma ngakho-ke namuhla, iphupho elibuzwe ngomunye kwi-comment. Uthi-ke unokuphupha edakiwe okanye ebona umuntu odakiwe ephusheni. Izothi uqeda le vidiyo usunolwazi ukuthi lokho kubika ukuthini, kodwa iba nesiqiniseko sokuthi u-subscribe-ile, wasilandela ku-TikTok, wacela inamba ku-inbox ukuze uzosibuza njalo ekuseni uma unombuzo. Ukuphupha udakiwe. Lelo phupho-ke lisuke libika ukuthi-ke izinkinga zakho ziyakwehlula. Ngokuvamile-ke vele uma umuntu utholukuthi uney'nkinga or abhekana nazo, abanye abantu baye bathi indlela nabo abakhipha ngayo i-stress ukuthi bedakwe ngoba bagcine bengezwa lutho. Impendulo-ke nayo icishe ingene lapho ukuthi-ke uhlulwa yiy'nkinga zakho. Kungenzeka ukuthi kunobunzima futhi obhekene nabo, kuzomele ulusukumele u-consult-e. Uma unombuzo-ke uyakwazi ukubuza kwi-comment, usicele inamba ku-inbox yalokhu wena okudingayo. Ngabe imithi, iziwasho, okanye ukuhlola, sikudlulisele kulabo bantu abazokwazi ukuthi bekusize, sikunikeze inamba yomuntu oseduzane nala wena okhona. Bese ningakhohlwa ukusilandela lapha ku-Facebook, ku-TikTok, ni-subscribe ku-YouTube, nisi-inbox-e ku-Facebook naku-TikTok, nisicele inombolo ka-WhatsApp enizosibuza njalo ekuseni uma unemibuzo. Ungabuza iphupho okanye ubuze noma ngabe yini emayelana nesintu, sobe sesikunikeza ulwazi oluphelele. Nisale kahle.